Nena bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze-1KZNTV ufundele uphilano kaCebekhulu. Sanibonani nazi indaba ehamba phambili. Lingenile enkantolo le-ANC ne-I-Ifp. I-Ifp inqoba ukhetho eMsunduzi. Kanti Owayeliphoyisa kwelokubulala unkosikazi wakhe. Sanimukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Lingenile namuhla enkantolo enkulu eMgungundlovu maphadne likaMthani udaba lokukhishwa ngevoti langabethembi ubuholi ba-I-Ifp kumasipala kwamaphumulo kwagcina kuphuma kuwona imeya kuSiboniso Nyathikazi nosomlomo umsa wenkosi ngidi. Ngenyanga edlule kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe wahlalisa umhlangano usolobe ngusomlomo ngokuthi uhlulekile ukuhlalisa umhlangano kwagcina kungena kemeya nosomlomo abavela kwe-ANC ne-I-Ifp. Kuba nomntontsiswano ngaphakathi enkantolo ngesikhathi abameli babaholi be-I-Ifp nabomnyango wakaKhokta kanjalo nobobuholi be-ANC kuwona umasipala kwamaphumulo bephikisana nokuthi lolu daba liyaphuthuma ngakho kumele lilalelwe namhlanje. Ummeli wakaKhokta into ayivezile uthi bona amaphepha bakwazi ukwathola osukwini layizolo ngakho abakabe naso isikhathi esanele sokwazi ezinye zezinto kusifunda bese beyiphendula ngendlela efanele mayelana nezinto ezenzeka ngesikhathi kuhlaliswa lo mhlangano okwakhethwa uMatozi Khuzwayo Dlamini njengomeya kanjalo uSenhlanhla Chili we-EFF njengosomlomo kulo masipala. Ujaji ubesethatha zonke izinhlangothi zabo abameli la khona bekuyovunyelwana ngezinto kusamele ziqoqwe kabusha bese kuyisikhathi udaba libuya luzoxoxa kabusha enkantolo nokwela khona kube sekucaca ukuthi ibuphi ubuholo kumele buqhubeke okanye umhlangano wahlala ngendlela efanele yini. We-I-Ifp nobengubuya kwana lo masipala uthi okwakhathisa kakhulu okuphazamisa kwezinhlelo ebeyikade beyilungiselela ukuthi ziye emphakathini. Besifisa ukubonga abafundi baka grade 12 ka 2022 sifuna ukwenza umcimbi sesiuhlelile lo mcimbi saphazamiseka ke empeleni nje kwakufanele ngabe usesontweni elidlule waphazamiseka ke ngenxa yalesi simo kuningi okunye ke umuntu angakusho namhlanje nje kuyavala izicelo sasikhiphe uhlelo la lokusiza osomabhizinisi nabalimi nama cooperative. Ukhuzwayo Dlamini we-ANC okuyena omeya okwamanje uthi bayafisa ukuthi bethola ithuba beyochazela umphakathi mayelana nokuthi lobuginqigonqo benzekalayo komasipala abukho mayelana nezikhundla inkinga yada lokuncishela kokuvotela kwe-ANC kumasipala wakamaphumulo. Njengamanje kufanele ke sibachazele abantu ukuthi yiphi indlela efanele sisebenze ngayo endleleni yaphambili because asinayo i-majority rule njengamanje kodwa ke siyafisa ukuthi sibekezelelane futhi sibe nayo indlela yokubachazela abantu ukuthi hayi ngoba abanye uthi uma ubona la inkundla zokuxhumana bethi kudlalwa ngabo babevotile kodwa manje inkinga isekuthenini electoral ehlile yasisho ukuthi asisebenze ngecollision. Icala libe sehlehliselwa umhla ka-22 kuMarch kuwona lo nyaka. Kanti ubuholi be-ANC ibona uzobusaqhubeka uqhoqhobele wona lo masipala. Kodwa Sibisi ngisenkantolo enkulu ePietermaritzburg. Iqembu leNkatha Freedom Party I-Ifp libungaza ukunqoba ukhetho lokuchibiyela kwa-2 eMsunduzi lehlula inhlangano kaKhongolose. Amalungu omphakathi athe abuyelwe ithemba lokuthi idingo nqangi izoba ke seqhulwini. Kanti ne-DA nayo ithe ukunqoba kwayo kwa-25 khona ke eMsunduzi kuphinde kwakhuphula ke nesibalo sabantu abayivotelile uma ngabe beqhathanisa nokhetho oledlule. Nayo ke i-DA ibiqhudelana nalo ke iqembu likaKhongolose. Amaqembu aphikisayo athi asebheke emkhandlwini womasipala uMsunduzi njengoba seliphotholiwe ukhetho lokuchibiyela kuwa-25 nakuwa-2. Njengoba kuzoba nomhlangano olandelayo we-council bazothola besengcupheni ngoba balahlekelwe isihlalo laphaya emkhandlwini. Njengamanje sifisa ukuqinisekisa ukuthi size engxoxweni zokumkhipha uKhongolose sifake uhulumeni obambiswano ozobuholwa iqembu le-Democratic Alliance. So ngifuna ukusho kubahlali baseMgungundlovu nasemsunduzi namaphethelo ukuthi njengabanje sizimisele ukuthi siwukhiphe uKhongolose esihlalweni sifake i-DA
ezokwazi ukuthi uthole ngaphandle kwenkohlakalo lomkhandlu. I-IFP ithe kumele yenze okulungile kumasipala umsunduzi njengoba ivotelwe ngabantu. Iqiniso lithi kuvele umsunduzi awuphethwe ku-ANC ngoba iqembu ihlale lapha kuloya mkhandlu zu-81 kodwa iqembu le-ANC linezihlalo eziwu-40 bese kuthi-ke amaqembu aphikisayo anezihlalo eziwu-41 okusho ukuthi-ke kwaba khona ivumelwano nokusebenzisana namanye amaqembu neqembu likakhongolose. Lokho-ke kukutshela ukuthi njengamanje iqembu le-ANC selinezihlalo eziwu-39 amaqembu aphikisayo ana-42 okusho ukuthi-ke lokho kukutshela ukuthi sengaba inhlamba kubantu basemsunduzi ukuthi basaqhubeka baphethwe iqembu elingafanele ukuphatha. Ikhansela le-IFP eliwinile kuwa-2 lithe likhuza ibuya emkhandlwini. Vele le wadi kwakuyiwadi yeqembu elaliphethwe inkatha laliphethwe uyena lo omphamu kwakho ama-terms amabili ngokuthi-ke bekube khona lezo zinto kwepolitiki nama-dynamics akabakhona ngagcina-ke sengiya kwenye indlela kodwa kuhamba kwesikhathi-ke ngithatha isinqumo la ngibuyele kwethu ngoba inkatha yikwethu ila ngakhulela khona. Kanti umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthe imphumela yokhetho lokuchibiyela ibajabulise kakhulu. Obviously we're delighted. It was really a great success. The last by-election we got 88%. We've moved that up to 96%, which is a resounding majority. But I think the most heartwarming part of it is the fact that traditionally we've had white candidates. We've now got an isiZulu speaking candidate in there, Reggie Kanyile. The community have warmed to him. So I think that is a great story to tell. So Msunduzi now has a power balance, which is something we'll engage with the I-Ifp on. We've got a bilateral engagement with them on the 20th, and as you know, we have a working relationship. So 2024, it's up for the voters. If the voters truly want change, as they've shown yesterday, then 2024 could well see a new government in the province of KwaZulu-Natal. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Umndeni wakaMpele edududu ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal uthi ujabula ukuzwa indaba zokuthi kuzoqala ukuqula kwecala losolwa ngokubulala indodakazi yabo uZwanani Mpele Mnguni owabulawa ngehluko esigamekweni okusolwa kusona umyeni wakhe wabekade eliyiphoyisa ngaleso sikhathi. Umbongeleni Mpele ngubaba kaMufi uthi sezolazi lonke iqiniso ngokwenzeka ngelanga lesigameko. Uvele kafushane enkantolo kaMantshi yaseScottsburg owesiliso solwa ngokubulala unkosikazi wakhe. Umduduzi Mnguni owayeyiphoyisa kwisiteshi samaphoyisa saseDududu usolwa ngokubulala unkosikazi wakhe ngokumgwaza amanxeba amaningi emzimbeni. Kuthiwa kwenzeka lesi sigameko nje umsolo ubesenesikhathi eside ehlukumeza umufi. Umbongeni Mpele ongubaba kaMufi uthi njengoba selizoqulwa icala ulangazelela ukuzwa iqiniso ngokwenzeka ngelanga kwabulawa ngalo indodakazi yakhe. uZwanani owashona ngenxa yokugwazwa umkhwenyana wakhe uMdu. Namhlanje ke besiveleke enkantolo kuzozwakala ukuthi icala lakhe liqulwa nini. Ngempela ke itholakala idate namhlanje loqulwa mhla ka4 court 2 khona leScottsburg. Ngijabule kakhulu ngoba sekufike ila ngithanda khona impela ukuthi ngizwe ukuthi kuyapi ngalolu daba lolu. Ngoba isifiso sami nje ukuthi aboshwe abolele ejele. Ayisekho imali seyiphelile. Asenayo. Ukuzwa nje ukuthi usuku liyaqulwa ngalela ngomhla ka4 ngijabule ukuthokozele kakhulu lokho. Usihlalo weqembu le-EFF kwisifunda ugu uthi ufisa umthetho udlala indima yawo umsolo agwetshwe. Ukuthi lelicala biyenzeka ngempela yini ubulungiswa ngoba njalo mangabe kusondela le insuku inhlizweni kuba buhlungu ngoba siyesikhumbula ukuthi khona unkosikazi wabulawa onezingane ezincane. No thina sifisa ukuthi liqulwe lelicala lisheshe lifike esiphethweni agwetshwe futhi thina njenge-EFF sithi sililandela sinenkolelo ukuthi sizosheshe liphele nanokuthi siyakholwa ukuthi umthetho uzodlala indawo yawo
Siyawuthemba ngoba ubufakazi obuningi esaphila nonkosikazi wakhe bebevele behambe enkantolo kukhona nama protection order zonke lezo zinto enjalo. So yonke into iphambi kwayo enkantolo. Uqhube wathi kubazisa ubuhlungu ukuthi ubaba omdala kangaka fanele kuvuka amanxeba agqiqe enkantolo yena nomndeni wakhe. Kunzima ngempela uma ucabanga ukuthi umuntu ongangobaba umpele nezingane zakhe njalo ngenyanga noma emva kwenyanga fanele beze la and lento iba isikhumbuziso sokuthi bashonele. Ngiyazi ukuthi uma besuka la mhlambe sebesemakhaya kuba khona leso sikhashana esincane sokuthi ngathi bayakhohle, kodwa njalo ukwazi ukuthi kune date kufanele ukuthi kuphinde kuye enkantolo kuyabakhumbuza ukuthi khona umuntu owasifela. So kungaba kuhle kakhulu ukuthi liphethwe ngoba kunezindleko nokuze enkantolo. Ukhulumela uphiko lokushushiswa komphakathi uveza ukuthi leli cala lihlehlela umhlazi 4 kuMeyi kulonyaka. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisenkantolo eScottburg. Bathukile othisha ngesigameko sokudutshulwa kabekhanda kwephini kathisha nhloko wesikole samabanga aphansi iVezokuhle Primary kwampumuza eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Ngokuthola kweziko lezindaba le1KZNTV kugasela abalisa behlomile bahilisa kunogade esangweni bagcine bekwazile ukungena basebegila lomuka. Isona isikole samabanga aphansi lesi iVezokuhle Primary School esikwampumuza eMgungundlovu okuyilapho kubikwa ukuthi kugasele abalisa bangaziwa bafike bavulela ngenhlamvu kwadubuleka kabi ekhanda iphini likathisha nhloko kepha ke ngenhlanhla lasinda. Ikhansela lakhona la kuWard 1 uKhulekani Msomi uphawulile naye waxwayisa umphakathi ukuba ungabathumela abantwana esikoleni namhlanje njengoba sikhona nje isikole besivaliwe. Ingane nje zingeze esikoleni bethiwa ngicommunicate leyo message up until further notice because isikole siyi crime scene njengamanje because khona nenhlamvu ezitholakalile phansi namathopi kade bedubula lapha esikoleni. So ikhona indawo ke evaliwe so ingane ke uzomele zingeze esikoleni nanokuthi ke ngisazama ukukhuluma nabo ke abahloli neDepartment of Education ukuthi ke before ingane zibuye kodwa kuzofanele ukuthi ke bayizamele noma i-counseling nanothisha bathole counseling ngoba isimo sibi lapha esikoleni. Uyabona nje ukuthi kune trauma kuwo wonke umuntu. Sithole ukuthi labalisa bafikile ke ngeviki ledlule bazibuzisa okuthize baphinde babuya ngosuku olulandelayo okuthe baphinde futhi babuya izolo babonakala ngaphandle kwesikole begqoke ama-jackets begqoke nezigqoko okuthe ngesikhathi sasemini bazama ukungena ngaphakathi esikoleni kanti unogada uzolikhiya ke isango bahilizisana esangweni ke bagcina ke bemhlulile ngamandla bangena ngaphakathi. Kubikwa ukuthi ngemumva ukuthi bahilizisane ngesibhamu kudubuleke kabi iphili likathisha nhloko ekhanda kanti nomsola oyedwa kulabalisa wathola ukudubuleka ngesikhathi bebanga isibhamu. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal usiqinisekisile isigameko. Abasolwa kulindeleke ukuba bavele enkantolo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngikwampumuza eMgungundlovu. Ake sithi ishelele itolo umbukelo sophinde sibuye nezinye zindaba zethu. Nina bakambombosho omnyama nisabukele zona indaba zethu ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Lingenile enkantolo le-ANC ne-I-Ifp. I-Ifp inqoba ukhetho eMsunduzi. Kanti Owayeliphoyisa Kwelokubulala unkosikazi wakhe. Inzima impilo kubanikazi bemizi engakhahlanyezwa izikhukhula zangonyaka owedlule. Le mizi isalime emoyeni kanti omunye wahamba namanzi ngemuva kokuguguleka komhlabathi ngenxa yazo beluke izikhukhula. Unokulunga Mbatho wasemaplazini eNandi eThekwini KwaZulu-Natal uthi nabo bebehlala ke holo njengazo zonke izisulu kepha baphoqeleka ukubuyela kulomuzi ongaphephile ngenxa yehibe. Uthi bayaphoqeleka ukuma ngenyawo mangabe lina izulu kwazise basaba umonakalo ongadaleka kubona kanjalo nakubantwana. Le mizi isale imi emoyeni ngemuva kokuguguleka komhlabathi ngenxa yezikhukhula ezihlasela isifundazwe ngonyaka owedlule. Ilungu lomndeni wakwaMbatha ongeminye yale mizi lithi ke baphoqeleka ukuthuthela ehholo njengabo bonke abebekhahlamezekile endaweni kepha baphoqeleka uyongcwaba ilungu labo eMgungundlovu nalapho ke babuyiswa ucingo olwalibazisa ukuthi ke sebeyasuswa ehholo bayobekwa endaweni engcono. Laba
bathi-ke baphoqelekile ukuphindela kule ndlu okuyingozi ukuhlala kuyo njengoba-ke bebengasavunyelwe ukuya kulo ihholo. Kwathiwa phuthumani nibuye nizothatha impahla zenu because sesiyahamba thina siyobekwa la sobekwa khona. Ngoba abantu nina nje bathiwa uzanizothatha impahla anibalwanga ngoba thina abantu abangekho ngebeze bebabala. So sabuya-ke sayithatha-ke impahla. Sabuza-ke ukuthi ngoba sireportile nje kwathiwa ikhansela lithe alisebenzi umuntu ongekho ngoba shuthi ongekho unayo indawo yokuhlala. Sasala kanjalo. Manje sinenkinga kuyavuza yonke into la. Nje kuyavuza yonke into amapayipi aqhumile indle yale ngayisilala ebusuku. Minginetha siyasaba. Asikho safe because khona nezingane. Ngcono thina mayikwenza something sokwazi ukubale but ingane sozenze njani. Akwenzeki lutho. Hayi kubhlungu kakhulu. Because ibona singabalekile vele. Because nathi siyathanda ukuthi sithole usizo njengabanye ngoba sasisonke. Kwakumele sithathwe sonke. Because bayasazi futhi basazi kahle. Ngoba kwalona ikhansela liyasazi ngisho nangamagama because likhona around endaweni. Ngesikhathi iziko lendaba lahambele le ndawo lifica umonakalo njengoba nemapayipi ahambisa indle akhahlamezeka kanti iyasigelezela. Laba bathi nalokho kuyabakhathaza njengoba kudlala izingane kanti einsukwini zithole ingane okusolakala ukuthi kuyalahlwa khona kuleli payipi. Isimo salenhlalo sesitholele ekutheni eminye imindeni iphile ngokuqasha. Malina noma lisha kakhulu ngihlala ngasemnyango. Ngenzela ukuthi makonakala ngibona ukuthi ngenze njani. Yabo. So kuyanetha ngoba uasbestos uvela wacrack ngesikhathi kwenze lo monakalo. Kunama tones ngiyanetha oyikhona kakhulu mina ke bengiya kwakhona ehall. Ngifembalo exercising. Kodwa uthola ukuthi abanye kunephepha ababhala kutona olibona ukuthi leli liyaphambili. Kangangokuthi ngisho ama food parcels bebewathola phambi kwekho kuthiwa awufuneki ungalali la ehall. Kodwa sibachazela ukuthi thina kwathu asibe ngaphandle kanje kuthiwa nanti iphepha esisebenza ngalo bese kuthiwa uthukhawe ingane lesikole hamsobhalwa kuwona. Yabo. Mina bengifisa nje usizo abangase bengisilekelele ngalo like ukuthi ukungakhela nje just umuzi kuphela. Okunye ngayibonela okunye. Kodwa nje ukubalile umuzi ngoba izingane kungangisiza ukuthi ngalokho ngispende enye imali ngokhela irent eceleni antiyabo. Kuzokhumuleka ukuthi uhulumeni wesifundazwe usanda kutshela iPhalamende ngemuva kwenkulumo kaMengameli ebhekiswe esizweni ukuthi ke izisulu zezikhukhula zinakekelekile. Laba bathi lokhu kubaphatha kabi njengoba besaphila ngaphansi kwalesi simo. Okuyiconcern enkulu yami ukuthi laba abantu bahlalile ehholo enkathi kade behlala ehholo labantu laba. So kwathatha amagama abo. Uma kuthatha amagama abo so bayingxenye yabantu efanele ba benefit. So uma ngabe sekususwa abantu ehholo sebehanjiswa la kulemizi la baqashelwe kuyona noma kulezi ndawo abaqashelwe khona. So nabo ikhona yabe allocation efanele nabo baqashelwe njengoba bebuyiselwe lana ke ekhaya engikholelwa ukuthi lisesimene esiyingozi. Nginomuzi engibuza wona nengifuna ukuthi ihead ya housing ingiphendule kona ukuthi leya allocation yale mindeni lena yombili yona yenze njani ngoba phela for sure i-province ikhiphile leyo mali ukuthi nale mindeni njengoba iselistini fanele ibenefit. Imizamo yokuthola abomnyango kanye nekhansela iphunzile. Indaba yenziwa KZNTV bikuntombi khona Mvubu eThekwini. Ungabi nawo umazisi kwendodakazi kaJustina Sikhakhane oneminyaka engama-74 wasendaweni yasebhokhanana ngaphandle kwedolobha empangeni kwa-43 ngaphansi kwamasipala komhlathuze sekudala ukuba ke kuxoshwe ingane eyintathu esikoleni ngenxa yokungabi ke nazo izitifiketi zokuzalwa. Ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV ugogo Sikhakhane ukhihle sikanandi sililo njengoba kuyena kobhekene ke nokondla abazukulu ngemali yakhe esibonelelo sikahulumeni. Lo mndeni uhlala kwisimo esingesihle kwindlu yodaka engawa noma ngabe yinini. Isagugu esineminyaka engama-74 uJustina Sikhakhane wasebhukhanana ngaphansi kwamasipala umhlathuze ukhala uyasithulisa njengoba abazukulu bakhe abathathu sebexoshiwe esikoleni ngenxa yokungabi nazo izitifiketi zokuzalwa. Imbangela yokungabi nazo izitifiketi zokuzalwa ukuthi indodakazi yakhe ayinawo kwayona umazisi njengoba uma iya eminyangweni wezasekhaya kuvele ukuthi seyendela komkhulu. Usikhakhane uthi lokho kumphatha kabi kakhulu njengoba kukhona nomntwana wentombazane kulabo abaxoshiwe. Ingane zomntana engafundi
abantu abakha bafundi ngenkinga yesitifiketi esikoleni saboke bakhishiwe kwathi abazobe beyamasebe nesitifiketi manje angazosithola kanjani ngoba indlela yakhe unokuphila ayilungi ngahamba ngayo kwamafez kulo baba lo bathi umjado wantshela ukuthi akakwazi ukuthi ngamshayela izingane zikana ukuphila isitifiketi ngenkinga ukuthi basalindele imphumelo ukuthi basathumela ePitoli ukuthi bamsula ukuthi usewashona kumphathe kabuhlungu benamanje kusebuhlungu emoyeni wami angazi zokwenza njani abekubuhlungu uhlala kwengane ingafundi kakhulukazi lo ntombazana osekhulakhulile ngabe yena osesikoleni impela noma nabala bese phansi ngezinga kodwa nabadinga esikoleni kodwa kakhulukazi lo ntombazana kunenkinga naye kakhulu lesaguga siphinde saveza umnzima esibhekene naso bokondla abantu abayishumi ngemali yesibonelelo sikahulumeni kanti lo mndeni awugcini ngokuba nalenkinga yesitifiketi kodwa uphinde ube nenkinga yendlu enethayo njengoba yakhiwe ngodaka kanti futhi ingawa noma yinini ingane kanophela iholi isibonelelo sikahulumeni azisithole akho lutho ezitholayo ingihlukumeza kakhulu ngangokuthi mangafika usuku lohamba kimi namhlanje umntanami uzosala ehlupheka nabantwana bakhe anginayo injabulo yento engiphethe ngihlukumezekile kakhulu kumini kuphelisa mina imali yempesheni kuphela akukho kunye okungiphilisayo imizamo yokuthola abomnyango wezasekhaya ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eBukanana. Ufuna ubulungiswa wesiliso sekhulile waseBoswell Farm endaweni yaseDannhauser enhlaneni likaMthaniya. Udokotela kumnyando okhala ngokwenzelwa kephansi isibhedlela eMadadeni Hospital esikhona beluke eNewcastle. Lona wesiliso lisekuphela iminyaka eyisithupha afa kuyipayipi lesi sibhedlela ngemuva kokuphuka eqolo nokwathi uma ngabe selikhishwa laphuma ngendlela engafanele wagcina sekumele ahlale nalo leli ipayipi. Uthi ufuna isibhedlela sisithathele izinyathelo isimo sakhe njengoba usephila kanzima. Usizi libhalwe emehlweni kowesiliso semdala okhala ngokwenzelwa phansi isibhedlela saseMadadeni eNewcastle. Udokotela umnyando uthi wephuka iqolo ngonyaka ka-2017 kuZibandlela kodwa odokotela wazobabona ngoMasingana ka-2018 lapha bamfaka khona ipayipi ngaphambi kokuba eyohlinzwa okwathi noma sebelikhipha laphuma ngendlela engafanele. Ngilolalisiwe kodini wakhwala ipayipi wasengilale impethu sekubuye elokhu ethiyathe wasengifuna ukuchama sengicela kunesi into yokuchama unesi waletha lento yokufakala kanti lento ibhlungu lento ngifaka ibhlungu wathi kusho udokotela wangifaka lento ngakusasa kwafika udokotela waseyangidishaye udokotela wasetshela lo nesi ayahamba naye kufanele bangikhiphele ipayipi wathi lo nesi uyongikhipha baseqeda bahambe babone igoli wathi maseqedile udokotela sekawabanye amawodi uzokwazi ukubuya zongikhipha akakabuya zongikhipha kwazoshaya emva kwamadini base kumtshela ngabo kwangabo 2 noma 3 iphela ngikhiphele ipayipi ukuthi hayi bazokhipha basebusuku laba sebusuku yabazi banenkani engakana ngeke baze bakhiphele ipayipi abeseza noba unwaza inhliziyo ehluthukile wadonsa kufanele adonsa amanzi ngale mjovo wakhona akadonsa ngabona wonke waselidonsa leli pipe laseliyeza le pipe selifika la igcineni kufanele liphume ladluthuleka la seliphuma negazi ngamtshela athi ungilimazile yakwegazi wathi hayi kuyophola lento ayeke wasekungena abantu wasebusuku abuze legazelani ngithi mina lo nesade ephumela athi senzeni athi ngikhipha leli pipe ube walidonsa leli pipe lapho ephuma negazi. Engxoxweni ekhethekile nabeziko lezindaba umnyando uthemva kokuba liphume kabi leli payipi bamnika amaphilisi bathembisa nokuthi kuzophela kodwa ivini lesibili ephumile esibhedlela wayengasakwazi ukuzikhulula. Evini lesibili seliyophela cishe kwangolesihlanu wangasachami kwalobo athi kuphuma drops ayengasaphumi lesithathu kanti usupakalene la umchamo wonke lasinini
wathi mina ayikhona wona imadlana ikhona akuphuthume edrobheni kudokotela akudokotela edrobheni ufika kudokotela edrobheni wathi ayingaka le nto ifanele ukubona udokotela emathathini esibhedlela wena ubhotshozwe wani uma ngifika nje khona banika le ncwadi ayibhalile abangachitha isikhathi bakuthatha baphosa ngesa odokotela bathi angene bakufaka ebhedini balanda le nto bakubhokoza bafaka leli pipe leli layiswini base belifakile leli pipe base bethi akubobuya nge-date babhale i-date yakhona kula maphepha amadate angisawazi bathi bobuya kufika leyo date ababhala yona. Kanti uthile lipayipi liyamlimaza ngoba akakwazi ukuzenzela lutho njengoba engenayo umuntu akahlala naye. Khona manjalo isikhungo sabezempilo asitholakalanga ukuba siziphendulele. Ezindabeni ze-1KZN-TV kubika uThobeka Dladla eDannhauser eBoswell Farm. Ake siphinde sithishelele izitolo nina besilo sokubuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Nina bezulu eliphezulu nisabukele zona izindaba ze-1KZN-TV nazo kuyizona ehamba phambili. Lingenile enkantolo le-ANC ne-I-Ifp. I-Ifp inqoba ukhetho emsunduzi. Kanti Owayeliphoyisa kwelokubulala unkosikazi wakhe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.59 cents kuyidola laseMelika bengu-20.03 kupondo waseBrithani libe ngu-19.62 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,840.88 i-ounce kanti intengo yoyilo ongahluziwe yona ingu-$82.66 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lasegoli elidlala kwisigaba se-ABC Motsepeliki Dondol Stars iphinde yawashisa ke iqembu elisesigabeni esiphezulu iJazz kwi-Nedbank Cup inqoba AmaZulu FC ngamagoli ka5-4 sekukhahlela amaphenathi kumdlalo we-last 16 eFNB Stadium izolo kokusihla. Usuthukela ugadle kuqala ngegoli likaPule Extien kusanda kubuya kwe-Ekhefini. uRivaldo Fox washesha wayitholele lokulinganisa iChabarefete umdlalo waphela kezibambene ngegoli elilodwa ngapha nangapha. Dondol Stars bisikhombisile vele ukuthi akumele ithathwe kancane ihlula kwiSuperSport United ngamagoli 2 kwelilodwa kumzuliswane wokuqala. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Ayike nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isabu kuyehlela ziyaguqa labe siyiphaka namuhla hlangabezana kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Inkosi mayinibusise.